Insizwa zami, le video lena ngiyenzela ukuthi nje nginitshela ukuthi ipipi lakho bangabe selikhahlela inkonyana kuvele ukuthi wena ufuna kuvele kuphuma amasi, kuvele ukuthi nje phaqa, kuvele kugcwala into eningi. Noma ngabe mhlampe uyazama nokuthi ufuna ukuthi nomuntu wakho nithole nabantwana nani, angithembisi ke lokho. Mina ngizokucobelela nje ngolwazi enginalo from mina to wena. Angisho ukuthi hayi masuwenze kanje uzobe usuyabathola abantwana, ngifuna ningicrucify. Enye into engizoyisho, le video njengoba ngiyenza manje uyilalele yonke uyiqede mawufuna ukuthi hayi ipipi lakho kube yipipi impela elithi malichama into ekhona, uyabo. Uyibuka uyiqede. Ungezi ku WhatsApp uzongibuza ngakho. Ku WhatsApp ngidayisela ama-customer amasuke ezothenga ama-products ami lawo okulalana. Nginomkhulisa pipi 1200, ngibe ne-cleaning herb ka 170, ngibe nempesu impela yokungqaba uvule empeteni, bese ngiba namakinati i-bitter cola 130. Lalela-ke, i-WhatsApp wama-products kuphela, akusiwona walento engizonitshela yona. Mina ngize ngisaba ukunicobelela ngolunye ulwazi ngoba nina nivele nifuna ukungena ku WhatsApp uyeke ivideo la ngiyenzile ngakuchazela. Ufuna ukuzothi ku WhatsApp ngicela ungichaze ngathi ukhuluma ngayo ku Facebook. Ngiyakublock ngoba uzile ukuzothenga. Ngiyakublock ngoba ivideo iyekile la. Yonke into engikuchazela yona la uyilalele kahle. Ufuna ukuba nesidodo esiqinile, ufuna ukuba nesidodo esiningi, ngilalele kule video ungcine kule video futhi. Mawuza ku WhatsApp uzama usuzothenga kuphela i-products. Ubuke namanye ama-video ke ngoba maningi, ungifollowe futhi. Woza-ke ngikutshela mawufuna ukuba nesidoda esishubile esiqinile phecelezi sikubiza ngama-spams, ufuna ukuthi kuqine, awube insizwa edla ispinashi. Tshela nje intombi yakho or umfazi wakho akuphekele kakhulu ispinashi. Ispinashi si very good ukuthi sikwenze ube nesidoda esiqinile, nesidoda estrong. Yeza ndodo, ispinashi nje akubo umngani wakho. Mawudla lapha erank ko taxi driver kubantu bama-truck, khuphukani lapho ngemuva. Nina thana zami manifika lapha erank nithenga ukudla, cela lo mama lona ukuthi ubucela esikhundleni sokuthi akufake lamanye ama-salad akugxishile kakhulu ispinashi. Uyabona into leyo? Enye into ubanana. Ubanana is very good, uno vitamin C, vitamin B1, whatsoever. Asikuyeke lokho ama-vitamin ngoba nandaba nakho. Ubanana futhi uyasiza kuyisidoda. So mawubhorekile nje uyimele nihlalele somewhere engabi se-rank engabi kuphi, idla ubanana. Ubanana nje akube into yakho, ispinashi akube into yakho, ubanana akube into yakho. Nakho kunye ugarlic. Uyabona nje amandiya amithisana benento engaka. Asenento engaka bamithisane benze yonke into bananejwabu elivala lento. But let me tell you, abakho abantu abadla ugarlic njengabandiya. Nani niyazi. Nivele nithi naye angifuni ukunukisa kwendiya, ngizonukisa kwendiya washa kwacima wavutha amalangabi. Ugarlic unuka emzimbeni mangabe kuukuthi ngaso sonke isikhathi mawudla udla into enogarlic. Mawudle nje wena imili namhlanje wawuqoba uqobisa kwapelepele. Now uthatha igaxa ezu3 njalo zonke izinsuku for inyanga eyodwa uzobona umehluko emzimbeni wakho. Njalo ugarlic ake usiza ke naku immune boost na usiza kuyinto eziningi ugarlic. Mhlawumbe ubuzovela nayilondo ugarlic ushaya phansi umkhuhlane strong powerful. Uyawuthatha ugarlic uhlube uqobe uthele lapha kokudla kwakho. Uyabona into leyo bese uyadla-ke uyababa ke. Ingakho nje ungadleki isikhathi esiningi wodwa, uyababa udle kanjalo. Noma uqobe ugarlic wo3 uphuze sokwamaphilisi, uphuza amanzi. Mawuphuza sokwamaphilisi ke awunuki inhlobo, awuzuzwakala ngoba uhlafunanga. Mina ke ngiyawudla ngudlela ukuthi ngibe strong emzimbeni, ngibe fresh njengoba ungibona nje ngifresh. We understand ngisho isikhumba sami. Lezi zinto lezi emele ukuthi ngizidle, ngiyazidla kakhulu. Uyabona lezi zinto lezi ezifresh. Iklabishi anilifuni. Iklabishi lizokwenzela isidoda kulelo pipi lakho ukuthi ngci. Iklabishi very important. Iklabishi, ubanana, ugarlic engisakubalele wona njengamanje. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yes. Mina ngasesayidini lami engathi nje kungakubooster mengabe uzokuthenga la kumina. When it comes kwizinto zamadoda. 1 second. Ngikuthathele. Kune cleaning herb, kube amakinati aphi angiwaboni. But nginamakinati also ibitter. Nginamakinati la ibitter cola ngiyiboni. Na cleaning herb i170. I-cleaning herb yami i-clean iqolo, i-clean izinso. Ilowisha iBP mawukuthi une-BP, iya-controla futhi i-right ngisho ukuthi unoshukela. Uneyinhlungu la kwi-back pain yakho, i-cleaning herb leyo i170 rand.
ama-product ami kaba ney'tika kuze kube bomvu la uyabo kubhaliwe ukuthi cooking with Nonsi. Angazi-ke uma uhambe wayothenga kwesinye isitolo kwezinye iy'ndawo walanda iy'taputapu mese uyabusa uzocomplaina kumina angihlangani. Mina inamba yami and niwalalele wonke amavidiyo amaze aphele ngoba nibuye nihambe niyongena kwi-inbox niyofuna inamba ube ushiya ividiyo wonke amavidiyo amanefoni number phakathi. Inamba yami 081 729 3262 ungangifoneli. Usenda nje message ku-WhatsApp. U-WhatsApp wami uney'namba zama-distributors lapha phezulu. Uma ufika ku-WhatsApp wami ungena kwi-profile picture uvule uzoyibona i-distributor engakini. Uma ingekho uzo-order kimi khona lapha ku-WhatsApp directly. Nakuwo ama-distributor unga-order bakusendele ngophepha noma ngo-postnet. Especially let's say nje useMpumalanga but uyabona ukuthi hayi la eMpumalanga ukhona akekho useduze nawe umcelele yena lo seMpumalanga oyi-distributor sakuposela. Enye into yenza sure ukuthi ku-WhatsApp wami uyabheka ukuthi leyo distributor isakhona yini kwi-list ngoba uma kuthi ayisekho hayi sithanda sami kuzobe phela imali yakho isihambile-ke. But-ke mina ngiyakwazi ukuthi ngiyithole uma ukuthi anginayo umuntu engisebenza nayo oqolayo. Ngiyakwazi futhi nami ngikutshela ukuthi nakho ungayithola kuphi nendawo ngakufunisa yona. Uyabona lonto leyo but-ke nje asenzeni umsebenzi ube lula. Asenze umsebenzi ube lula. Qale ubone ukuthi lo muntu usa-distributor yini nami before uyokhokha imali yakho kuyena. Ngokuthi ungene kowami WhatsApp uvula i-profile picture ngiyayishintsha i-profile picture mase khona ophumile ebhizinisini noma abantu bayahlangana igazi baphinde bahlukane. Siyahlangana nje siphinde sihlukane. Lokho kufanele niku understand. Uma ukuthi asisekho ne-distributor asisekho. Yabo? So-ke uvula i-profile picture ubone ukuthi hayi ukhona lo muntu ngampela sisasebenzisana naye usungafaka nge-order lakho i-product. Abanye-ke nibathola kwa-Facebook, nibathola ko-TikTok kwezinye indawo angihlangani nabo angibazi. Yabona nto angibazi ama-distributors ami nje mina akhona lapho kwi-profile picture. Woza-ke siqhubeke inamba ngiyiphinde ungangifoneli awungifoneli. Ngisho usuzwa ukuthi awungifoneli ngoba ngeke ngibambe ifoni and usuke ungiphazamisa ngabe ngiyarekhoda mhlawumbe ngika-TikTok ngivele ngidinwe ngingene ku-WhatsApp sengiyokubhlokha ngoba ngivele ngicabanga ukuthi umuntu ongifonele kanye ngivele lokho engifonelile lokho engibelesele ngoba ufuna ngize ngiyibambe ifoni ngivele ngimblokhe ngoba ngisuke ngasakwazi nami ukusebenza kanti ngisebenza ngefoni eyodwa uyabo. So-ke nathi cleaning happy bese ngiba namakinati ami i-bitter cola. I-bitter cola izifo zonke-ke iyakusiza-ke nje kwizinto ey'ningi emzimbeni naso isidoda sakho izosisiza naso sokusona. Kodwa-ke bakwethu nani bafazi ake niphekele amadodeni kahle. Nawe nje uyindoda awukube nama-suggestion ukuthi inkosikazi ngicele ungenzele ispinashi i-cream spinach namhlanje. Nkosikazi ngicela ispinashi esibilisiwe kulo kudla ozokupheka namhlanje ungifakele ispinashi ngicela ungifakele iklabishi. Uyabona into le khani uzowenza isidoda sakho siqine. Ugarlic as well angakufaka ugarlic ekudleni ukuthi uma ufaka ekudleni-ke usuke uwenzelwa i-aroma ne-taste yokudla isikhathi esiningi. Uyabona lonto leyo. Bese-ke siyaqhubeka-ke nokudla. Bese kuthi ekudleni okunye engakakubali amakinati awu the best uma ufuna ukuba nesidoda esishubile. Uyabona nje uma ukuthi wena uyidlela ispinashi udla ubanana udla amakinati ndodo ubhontshisi. Ubhontshisi is the best. Ubhontshisi-ke uyi-protein as well. Ubhontshisi nje guys uvele powerful ubhontshisi. Ukuthi wena lokhu uzosuza kwasha kwacima ulethisi as well powerful kwisidoda sakho. So akungabi bikho umuntu ozothi hayi wena okwakho ama-sperms akho wena week kwasha kwacima bese futhi ungezi ku-WhatsApp ngiphinde. Ungezi ku-WhatsApp usuzongibuza ngokuthi konje kuphi ukudla engithe lalela nje kwividiyo ubhale phansi utshela unkosikazi wakho noma umsendele ividiyo umtshela ukuthi akayilalela. Ungakhohlwa ukumtshela ukuthi angifollowe nawe ungifollowe ngoba uma ungangifollowe uzongithathaphi. Uzophinde ungibone kuphi ngoba ngiyaqhubeka nje ngidila nekamero ngidila nezasekamerweni. Uma ngabe unendoda awunayo indoda ngidila nekamera. Khona nezinto zabafazi iti uma ngabe une-discharge eyelo ngaphansi kuyaluma ku-250 wom-cleansing. Nayi wom-cleansing yami u-250 for abafazi neti lokushishisa ngaphansi. I-Queen's Tea liyakushisisa liyaqhanyeliswa likwenza uyifuna indoda li-120 rand lelo tea elabafazi. Uyabo ngibe no-cream obizwa ngokuthi kade ukhona la u-cream wami obizwa ngokuthi i-activator 160 rand. Uyawukapona nje ugcobe pheke kamsunu ugcobe la embotsheni kwenza ukuthi kufuquze uyifunela indoda. Uyayibona into leyo. Ngakhohlwa ukungifollowa ungakhohlwa also ne-inbox ngiyayiphendula but ka-TikTok ngithatha isikhathi eside ukuthi ngiyiphendule. Ka-Facebook ngiyaphendula ngikunikeze inamba zama-distributors. Uyayibona lonto leyo. Ngiyanithanda-ke sisazoqhubeka nalo nje ikamera nihlalela ngikuphindele inamba yami ongeke uze uyifonele uzosenda imessage kuphela bese uyalinda u-081 729 3262. Uyayibona lonto leyo. Nibe right-ke nithandane kahle nilalane kahle
nje sakhe isizwe sibe healthy, udla ispinashi sakho, amakinati, ubhontshisi wakho, iklabishi, yonke into ndodo.